kanti ngokwanda amahemuhemu ukushiya kwentandokazi emdlalweni umkhokha, zakhe. Umbuko lesilethu uhle TV sakubingelela nti uma uyaqala ungena ku-YouTube channel yethu ungakhohlwa ukuncofoza usubscribe button ukuze sikwethulele ezinye esilandelayo. Kanti sikuphathele zona zithi abukeke ngokwanda amahemuhemu ezinkundleni zokuxhumana akonfirma ukuthi intandokazi yomlingisi emdlalweni umkhokha, zakhe, ongaconsi phansi ebantwini ingasishiye noma yinini kusukela manje. Kanti ukweshiya kwakhe emdlalweni uDeli Malinga aka uMamzobe obekuyindawo abeyidlala kubese kuvela ukuthi umuntu ozongena ezicathulweni zakhe uBhebicele aka uGabisile kuzalo, noma-ke lokho kwenze ababukeli balomdlalo babanqeka ngokungazi noma yebo yena uBhebicele unalo ithalente kodwa abanaso isiqiniseko noma uzokwazi ukufitha ezicathulweni zikaDeli Malinga obekuyena obedlala indawo kaMamzobe. Kanti-ke imbangela yokushiya kwakhe noma ingakacaci